Lezi izindaba zethembisa online. Right ake sikubingelele sikwamukele sawubona igama lami ngingumfanelo uphenye ibheshu ngingwakwaZanibe isibongo. Sikwethulela izindaba konke okwenzekayo endaweni yaseThembisa, Ivory Park, Rabe Ridge nezindawo ezisungezile. Sikwethulela umbiko lapho sithi khona inkantolo yesifunda ehlezi lapha ke endaweni yaseThembisa isithathe isinqumo sokugweba owesifazane oneminyaka engamashumi nomuvo. Lona wesifazane ogama lakhe uLobisa Sithole wasendaweni ke yaseDalimpofu. Uzokhumbula ukuthi ke wavela kwiThembisa Online ngonyaka odlule lapho ke kwabe kungumsombuluko mhla yinsuku zingamashumi 23 kuJuni. Ngesikhathi ke wakwazi ukuthi ke ethumbe ingane eyabe ineyinsuku ezintathu izelwe lapha ya emtholampilo waseWinnie Mandela. Wayithatha ke sakuyidlalisa ethi ke uyayithulisa kumama wakhe waseke eshaya echitha. NjengeThembisa Online ke sakwazi ukuthola ke izithombe ezishicilelwe wakwazi ukuthi ke atholakala endaweni yaseDalimpofu waseke eboshwa. Kutheke ngomhla insuku zingamashumi 24 ngayo inyanga kaJuni sakwazi ukuthi ke siyiThembisa Online sikhulumisane naye sichazele kabanzi ukuthi ingane wayeyithumba nje kwakwenze njani. Kanti ke ngaphambi kokuba ke sithi ukubuyekeza sibuyele ke embikweni sasinayo nalapho sasikhulumisane naye ngalesi sikhathi ke eboshwa ngonyaka ke owedlule asikubalula ukuthi usegwetshwe ke iminyaka eyishumi kodwa ke uzobhadla ke ngaphakathi iminyaka eyisihlanu bese kuthi ke lena eminye ke ilengisiwe. Sizophinde futhi ke sithi ukubukeza sizo ukuthi ke sasikhulumisane naye kanjani ke ubaba wengane ngemuva kokuba ke itholakele. Asikubalule ukuthi ke ukutholakala kwakhe kwaba ke usizo lamalungu omphakathi ke wasendaweni ke eMjondolo iDalimpofu. Kanti ke icala leli ke elalilandelwa ke nokho ke kuze kube sekugcineni uyena ke uDetective Kulube Kwenayide. Simbongele ke naye ngomsebenzi wakhe ke omuhle kangaka. Nokho ke singakubalula amalungu omphakathi ayezwelana nalona wesifazane ngokuthi ke wabe ke ewumuntu okwabe kuukuthi ke waye kade echithelwe noma ke lahlekelwe ke ingane. Kodwa ke ake singene kulo lolu daba sibuyekeze. Sisi kunjani? Ngiyaphila kunjani? Hayi siyaphila. Usisi ngiyabona ukuthi nokho emotionally njengomuntu ke owumsolo kuleli cala lokuntshontsha umntwana naku umntwana utholakala naye. Usisi, how old are you? 21. Na 21. Okay. Awusichazele kwenzakaleni mawusuka ungena ekliniki kuze kuzoba ukuthi untshontsha umntwana. Sorry, cha futhi. Yes, hayi ungaqhubeka ngakhuluma. Kuze ngitholakala nginecase yokuntshontsha umntwana, I was pregnant so ngaphumela isisu. After so ekhaya vele bengibatshela ukuthi ngikhulele and beba happy. So I was so pressurized ukuthi mangizobatshela ukuthi umntwana akasekho boyofila kanjani. Yabo. So naye baba umntwana naye bekasajabulile kube right. So ngaba nalento ukuthi ngabatshela ukuthi umntwana usesibhedlela eJozi Charlotte and bengekho leyo nto. So ngaba nokuthi ngabatshela ukuthi umntwana uya dischargewa izolo. Yabo. So ngaye eclinic vele bengiyela ukuthi nginenkinga ye. So ngaba nechance ukuthi umama womntwana wangibambisa umntwana athi ngiyabuya ngetoilet. So ngaba nalengcondo ukuthi nayi chance umntwana umtholile ngiyamthatha ngihamba naye. So nami bengithukile bengayazi into engiyenzayo. Ngiyazi ukuthi futhi you were so cooperative ukwazile nokuthi mabefika abantu eDalimpofu nefamily na wonke umuntu ukwazi ukuthi uzinikele nawe njengoba sela epolice station usho ukuthi cha nawe uyazinikela. I-counseling uye wayithola yini mhlawumbe after ama miscarriage nanokuthi le situation uzizwa kanjani ngayo? Ungathini kuloko? Wabonana mhlawumbe nabo social worker? Angaze ngiye mara elo chemist njengobatshela ukuthi ngiphumile isisu ngicela amaphilisi okuclean. Bangitshelile ukuthi ngaba kanjani ifinge esibhedlela or ngithole something cause ngathi ngiclinekile ngadineka ngazona.
So i-counselling vele angizanga ngayo. Okay, abantu abaningi obviously ke bazokujaja ngesimo ngokuthi ke into eseyenzekile ke sekuyi case njengoba vele ke umuntu ozoboshwa njengoba amaphoyisa ekutsheleni na ukuthi vele noma ngabe kuthiwa inikele umuntu vele ozoboshwa kanti nawe futhi vele uyalivuma icala. Ungathini mhlambe kubantu abazokubuka ngenye indlela ngoba angithi umuntu une side lakhe le story ngaso sonke isikhathi. Ungathanda ukuthini nje emphakathini mhlambe khona abahlukumezekile ngesenzo sakho kwesinye isikhathi thola ukuthi khona abazwelana nawe. Bangasho ukuthi bakhona abazwelana nami, bakhona nje bangithemba ukuthi lento ngiyenzini ngoba umntana wethu. Oh, umuntu okhonzayo. Alright, no, ngiyezwakala. Mhlambe khona. Oh, okay. Ungathini kuma umntwana? Ngathanda ukuthi ngiyaxolisa ngento engiyenzile bengamiselanga ukuthi ngiyenze lento leyo. Uyamazi yena uma umntwana? Izola ngizange ngambheka like yabo. Ngeke umbone. Angeke ngimkhombe mangafika la. So okay ekugcineni uthe mawuphuma eclinic uye wenze njani? Ugibela itaxi, uwokhile, ubile or mhlambe bekune plan ebonalo? Into engiyenzela ikhona manje bengana plan. Ngivele ngangene ewini ngahlala lapha esigangeni kancane. Ngalinda ukuthi maybe if amaphoyisa endleleni yabo ngathi maybe ngizosifakela amehlo abantu ithi ngiye kumngani wami uThidi. Uhambe ngani kusuke ewini uye eDalimpofu? Izola ngizange ngafikela eDalimpofu. Ngifike kumngani wami uThidi so ngafika ngamtshela ukuthi hayi naye vele bengazi ukuthi ngipray ngathi hayi nangumntwana. Safika vele istori ngizange ngamtshela yabo. So late ngabholtha ngafikela kubamncane wami. Sawubona mphakathi nawe bhuti. Izolo ngeke ngatholakala mangibuya emsebenzini ngilahlekelwe umntwana. Mangibuya ntambama kwabubusuku ngabo 10 kwafika amaphoyisa azongireportela ehamba noma umntwana elahleke eclinic eweni. Njengamanje ngila eThembisa epolice station yase Rabasuthu. Ngiyabonga ngifonelwe manje ngisemsebenzini kwathiwa ngiphuthume epolice station yase Rabasuthu. Wangifika eRabasuthu ngiyamthola umntwana njengamanje ngizizwa ngijabulile. Ngicela ukubonga umphakathi waseThembisa online. Ngibonge namaphoyisa abambisene ngokuthi azikhandle asukume afune umntwana nakubani engathi ngenze njalo amfuno abasiza abamphakathi sensane nabo sihlale siphephile emphakathini. Ngiyabonga. Ezindabeni zeThembisa online ngingumfanelo uPhenyi Bheshu wakwaDzanibe. Kanti ke sithatha ithuba sibongele ke uDetective Kulube Kwenayite ngomsebenzi ke wakhe. Bese ke sibonga kakhulu ke nakuye ke lapha ke uSayitsheni uPatricia Mgijima ngokuthi ke yakwazi ukuthi ke ashicilele noma ke asiqoqele ke lona ke lolu daba.